Asikubiyele somukela. Pastor Ndube echaza makubo. Ubani ufanele ukuthi inamba isenze kuphela ngoba uyimember noma ke ngoba phela ucontributor kwi-channel kuphela. So 9 ekseni yapho ntambama from Monday to Friday on WhatsApp. Sibheka la uzandile xulu. Sawubona Pastor, ngicela ukubuza ukuthi uthini uphupha uhamba ngetruck enemithwalo ngemuva. Yini truck? I-truck. I-tilak, ilori, sizose sigaba ethi iloli ngesizulu ke, iloli. Kwenza ukuthi singalokhu sithi i-truck noma i-tilak. Yabona? So uyalishayela uza ngoba uhamba ngicanga uyalishayela ke lidonsa inqola. You may dream of driving a truck. Obviously will be pulling a trailer. Kupha ungaba oluhluba wazi ukushayela ngendlela fanele. Kodwa kusenze kanje number 1 ngokuqondile uma uphuphile ukupha oluhluba ulishayela. Lokhu kusho ukuthi ngenze kukhonjiswa ukuthi ubizelwe ekushayeleni amaloli futhi uma ungazimisela uzowuthola umsebenzi wokushayela iloli. Kungasisho nje kunabantu who can come forward and attest ukuthi bona ababephupha amaloli bagcina sebeshayela wona amaloli ngokuhamba kwesikhathi. Yabona ufithi suke kuumbono lo ukuthi wekusasala ukuthi lime kanjani. 2 kuyenzeka uma phuphile lubopho oluhlumo lishayela lushuthi ke kungenzeka kunathi ikhono nenhlakanipho noma ke iziqu zokwenza ke ezizokwenza ukwazi ukwenzani ukulawula isimo uphinde uphumelele emkhakheni wakho. Kuyenzeka lento ihambisana nempilo uma ushayelile lihamba kahle ukukhomba ukuthi impilo yakho izohamba kahle, izinto empilweni zizohamba kahle, uzophumelela, ifiso zizofezeka. 3 kwesinye isikhathi ke uma kupiloli yaba uphawu luhlumo olushayela lungabe lovezela ukuthi ngenzeka umuntu othathe noma kophila nomuntu ongenzeka onezingane okanye uthathe umuntu noma uphila nomuntu onezidingo nezinkinga eziningi noma ezinkulu. Yabona? Number 4 ngokwesinto kuma phuphilo yaba uphawu luhlumo olushayela lusho ngenzeka uhamba namakhehla umkhonjiswa uhamba namakhehla. Ushithi wena ekuphumeleleni kwakho impumelelo yakho nenqubekela phambili yakho ingceke lamakhehla ohamba nawo sekuzoncika ukuthi leli loli linombalo onjani ngokombala ke kube sekukhomba ukuthi hayi uhamba nanaka amakhehla akini akhabo kwako malume noma uhamba namakhehla akobaba bona noma uhamba nezinye idalo. Siyabonga kakhulu besibheka la ukuba ushayela iloli lokhu ke singakunika kona okuqondile nokuhlaba hlosile.